Uyazi ukulandela engikuthandayo kwani? Ukulandela kwe horse and trailer. Yabona i-truck edonsa inqola enkulu elayisha umthwalo. Uyabona lokho kulandela lokho? Kungenzeka ukuthi idonsa ama-trailer amabili. Inde mzalwane wami inamasonda awu-22. Inde njengoba ngime la ifika lapha kulolu yabonda i-truck. Inde. Amanye ama-truck athi mevela kuxoshwa imoto endleleni. Zixoshwe noma uhamba kulane yakho bakutshela bathi suka kuzinto enkulu manje. Nawuthi uyayibona lento ezayo izihamba kancane igcwele istrad. Ishanga amasonda more than 100. Inkulu le nto leyana mzalwane wami kuno driver i-trailer. I-trailer ine-steering sayo. Yabona lokho yakulandela kuyahlonishwa. Ngoba lokho yakulandela inhloko iyona ene-engine. Inhloko iyona enamalayithi okukhanyisa indlela. Inhloko iyona ene-windscreen. Ngoba fanele kubonwe kuyiwapi. Bese inhloko i-connector ne-trailer. Hayi mzalwane wami lento le. Ngake ngabona umunye ubaba oyi-truck driver. I-truck yakhe seyiduma. Afaka u-1. I-truck fanele isuke phambili, i-truck ithi ihlule ukuya phambili. Hawu kwenze njani baba? Athi hayi man. I-truck i-right, i-problem i-trailer. Ngithi kwenze njani ku-trailer? Cha mzalwane wami, uboyicheka. I-truck lenhloko le inama-pipe a-connector inhloko ne-trailer. Phakathi kwama-pipe akhona kukhona lo moya. I-pipe lo moya. Wonke ama-trailer under general mayizimele iyodwa lapha. Inama-briki wayo i-trailer kodwa ama-briki wayo abambile ibrikile. Uma i-trailer izokwazi ukulandela i-horse, kufanele i-horse ize ngo-reverse. Ngoba azikhandwanga endaweni eyodwa. So kunendawo ekhanda inhloko, kunendawo ekhanda ama-trailer. Ama-trailer masekakhandiwe noma umuntu angayithenga i-trailer fanele kuzinhloko ezoyilanda. Mayifika ayifiki ime besithi ku-trailer sondela woza. Hayi iya-reverse. I-reverse is-align kahle izifika ingene kahle ithi khahla. Uma isikhonekthile kahle bese udriver yehla aye la kuma-pipe afika donse elomoya. Ngoba i-truck inomoya wayo. Ihamba nje inomoya wayo. Manje ukuze i-trailer ikwazi ukulandela kahle ufanele i-trailer idle umoya we-horse. So i-connectwe misi-connectiwe uzoyizwa seyithi uma ngabe kade zivele zi-connected wayicima yalala mhlambe wayicima izolo uzohamba namhlanje ekseni ufika istart ikiduma isikhathi eside kanti sampompa umoya. Ngoba i-truck nayiyodwa ayina problem kodwa i-problem ukuthi idonsa lo. Lona akakwazi ukuhamba enganamoya walo. So lenhloko fanele ikhiphe umoya iwufake ku-trailer. Once yawufaka wagcwala amabrika yakhululeka. Uzothi makathi 1 isuke lento ilandela ithi. Amalight bazalwane
kunentambo zamalight. Kodwa le intambo zamalight hayi ukuthi ihorse ifaka intambo yamalight ku trailer for i-trailer. Yenzela bonke abangaconnectanga nayo. So i-trailer ingadonswa noma ingalayitanga. Kodwa for the sake of the traffic, fanele udriver makathi brake ne-trailer nayo ithi brake. Makukhanya amabriki wale nhloko kukhanya amabriki wale trailer. Mak-indicator le nhloko ku-indicator le trailer. So inhloko ayi-indicate i-trailer kodwa i-indicate ukuze i-trailer indicate. Ngoba i-connection yakhona is very high. Lokuthi inhloko ayidingi ukutshela i-trailer ukuthi ubheke sizojika. Ivele izijikele nje. I-trailer ibona ukuthi sekuyajikwa kiwa le alright. Ayibuzi ukuthi sesiyaphi manje. Kanti awushongo yini ukuthi siye Freystata? Yini ngathi indlela yakho seyajikela eLimpopo ayinandaba i-trailer yalandela. Once kwahlupha i-connection kumzalwane umbona ngamibuzo eminingi ukuthi hayi intamba ayibambi ke kuparafini. Yena uzizwa enza isense. Ngesikhathi ebuza uzizwa ukuthi wenza isense yena. Ukuthi now is making sense. Hayi intambo umoya ukabamba umoya. Once kwagcwala umoya. Ulandela mnandi njani? Ngithi once kwagcwala umoya. Ngithi once kwagcwala umoya. Yebo bazalwane, samukela uJesu. Sithi nasesamukela uJesu lithi iBhayibheli umoya kaKristu angene kithi. Samukeliswa umoya wendodana. Yingakho sine connection noBaba ngenxa kamoya. Lento yokholwa into kamoya le. Bengithi into kamoya. Usho lesikuyo ekamoya lento lesikuyo. Into efuna ukuthi umuntu ahlala naka i-connection.